Sanibonani babukeli, sesifikile futhi leso sikhathi ukuthi mina nawe sizofundisana ukupheka kanye negest yethu la kwi-Easy Meals with B&M. Igama lami kuBukhosi Inhlakanipho Mchunu, uSunshine umalume wabashana. Sizopheka la, sizofundisana ukupheka, sidle kamnandi ngamanana aphansi. uGabsile wakangidi eMbindolo usebenza ezulena support. Ngiyathanda ukuphekiwe kumnandi. Wena uyakuthanda yini ukupheka? Uthanda ukuphekiwe? Ngithanda ukuphekiwe kumnandi. Osekupheka omunye umuntu? Hayi. Sausage. Empala. Yes. Bake lapho. Bake hawu. Yaphakwa la. Hayi kancane. Welcome back babukeli. Igest yethu seyikhona ngaphakathi ezindlini zethu. uGabsile. Okuningi sokuzwa kuyo uGabsile ukuthi ubani, wakuphi, uqhamukaphi. Ubhizi ngani empilweni? Ngoba umuntu ufanele uphithizele. Siyakwamukela Gabsile. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ake sizwe uGabsile ubani, uqhamukaphi, ubhizi ngani empilweni? Phithizela wenzani? uGabsile wakangidi eMbindolo usebenza ezulena support eMafemfundo. Aphinde asebenze njengonompilo wasemakhaya ngaphansi kweprogram Multitasking. asemaromini. Busy ngempela Uyibambe ngaphi uyibambe nangapha? Yes. EMbindolo kukuphi? Not far from Pomeroy. Oh, okay. Yeah. Pomeroy, okay. Yes. Siyabonga ukuthi usijoyine namhlanje la kwi-Easy Meals with B&M. You can help yourself la etafuleni ukhululeke nje uphuza okufunayo, udle okufunayo and everything. You remember it's all about food la siyadla nje, siyadla. Sibe siqhubeka senze njani? Sifundisana nokupheka. Okay, Gabi, awungitshela uGabi njani? Umuntu okuthanda ukupheka kodwa ke. Ngiyathanda ukuphekiwe kumnandi. Wena uyakuthanda yini ukupheka? Uthanda ukuphekiwe? Ngithanda ukuphekiwe kumnandi. Osekupheka omunye umuntu? Hayi ukuphekiwe impela kumnandi. Okuphekwa wena ke? Okuphekwe yimina ke. Bayakuthanda phela abanye ekhaya bayakuthanda. Bayakenjoya ngempela okuphekwe yimina kodwa mina phela nami ngithanda ukupheka abanye abantu. Okay, hayi. Yasizwa nosimo. Ifele siyafika leso sikhathi uthi engangathi singalokho ukube wena upheke yabo. Uphinde udle naloko kwabanye uze ukuthi nangabe nawe usashaya zona yini lapha yabo. Yes. Yes. So nama ingredient yokupheka. Kanjalo exactly. Uthole indlela ezintsha zokupheka nayo yonke lento. Ngiyakubona ukuthi umuntu onje willing to learn and everything so ukuthi namanje umsebenzi wethu uzoba lula kakhulu ngoba sizofundisana nje. Okay, tell me an incident where wawuphekile unaniphekile nje and then kwase kuba ne-crisis thizeni. Ngabe crisis ukushoda udla, ngabe crisis overspicing, na recover kanjani lapho? Nenza kanjani nje control isimo? Sike saba nayo i-crisis whereby kunomcimbi siphekile. Yes. Ukhari kwaba nenkinga ukuthi ube overspiced. Ubani oyibhizi spicing? Ake ngibuza. Igama lomuntu liyabiza bo. Oh, akusi wena. No, okay. Igama lomuntu imali. Imali. Okay. Athi sinayo yonke imali lathini. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi ayikho ezowanela igama lomuntu. Yes. Asiqhubeke kanjani? So mawusuphekiwe lo curry usune spice esiningi kakhulu yabo abantu abadala most cases abasathandi ukusalted kakhulu okune spice kakhulu. So while kuyaphakwa ngilokhu nginothisa nje ukuthi ama plate anokudla and abantu badle late bese bevese belambile. Hayi ibhlungu lento othi uphekile ama plate ayabuya nokudla. Lapho kwakunzima kakhulu ke lapho. So ngabuka ngathi no
umcimbi wasekhaya vele abantu especially abefamily bayaphuza ukuhamba yabo, so ungadecide ukuthi no angiyoqala phansi amabhodwe, but inkinga phela masuyoqala phansi sekuzodla ifamily yodwa kwasale sekudla ifamily yonke and abantu bahambile negama elibi, uyabona, bahamba nalo igama elibi, angikwazanga ukulungisa lokho, but laba basala ngakhona ukuthi ngibenzele lokho engangicabanga ukuthi ikhona abadingayo. Basho futhi bathi asikhonanga phela ukudla emini wendodakazi, hayi ngithe ngithi abantu badala bayazikhuluma. Yes, abanasikhathi impela bayachaza, so ngazama kanjalo ukuthi at least laba basalayo abadla okuright, yabo. Noma-ke nje makuqhubeka isikhathi balokhu besho phela ukuthi nje sakuthola khona ukudla but kwakunespace esiningi asikhonanga ukudla, yabo. Kanti sathi silambile ngabe sengiphuza idrink nje ngadla amakhekhe ngahamba. Hayi, usendaweni safe kakhulu, usendaweni efanele ngoba la sizofundisa how to balance spices, how to balance everything, and then uthi uhambe nawe uyocekela ulwazi, uyobanika ulwazi labo ababephekile uthi lalelani in order to balance lento ingakhona indaba ye-overspicing, asifake kanje, sifake kanje, sifake kanje, sifake nje. Ube usufunde phi lokho la Easy Meals with B&M, ne? Okay, namhlanje ke sizokwenza Angihleka kabi. Sizokwenza a creamy chicken pasta. Ne? Alright. Sigrille i-pork. Okay. Senze i-Greek salad. Khona la namhlanje. Okay. Ukuze uhambe uyobashayela la kini, ne? Okay. And phela uzubabonisa nezinye indlela. Akusiyo wonke umcimbi odinga i-curry, rice, yabo. Uqinisile lapho, uqinisile ne. Uqinisile. Uqinisile lapho. Ngiyethanda ukufunda lezo ndlela lezo. Exactly. So sizosukuma njengamanje sihambe sekitchen lethu. So if you want a drink, you can pour any, uhambe nayo, or uzobuya uzothela la. Asambe ngithathe juice ye-kitchen ukuze sizosebenza. Alright. Right. Welcome to our kitchen. This is our kitchen, Mangiti. So I'll take you through the kitchen. Ngikubonisa ukuthi ini sebenza kanjani, ini siyenza kanjani, ini fakwa kuphi kanjani kanjalo ne? Alright. Ukuze ke uma suwenza momishi yakho uzenzele wena, ne? Okay. Right. Siqale, ufuna siqale ngaphi? Siqale ngapha sili. Yes. Right. Siqale la sine mix herbs yethu, ne? Okay. Yebo. We use it for garnishing and everything. Right. Sibe ne spice sets la for grilling. This is grill zonke, ne? Okay. When you want to grill chicken, when you want to grill beef, you want to grill pork, lamb chops, everything. Yeah. Okay. Here we have our dressing, salad dressing, ne? Okay. But we're able to try. Yeah. Sizoyenza from the scratch, okay? Okay. And then we have our Worcestershire sauce, ne? For marinating our meats. Oh, okay. And then this is aromats and sizowakha white sauce. Say this again. The Worcestershire sauce. Worcestershire sauce. Okay. And then we have Patiles and Bay. Oh, maybe right. And then here we have aromats and sizoza kedi sauce la. Yeah. Exactly. Flour wethu sisebenzisa nayo wakheni sauce, ne? Okay. Our salts, cooking oil, sisebenzisa lapha ya marinate and everything, ne? Okay. Then we have our milk, ne? This is 450, this is 450, ne? Or okay. 900 mils, ne? Okay. Our vinegar for our salad dressing, our tomato for our Greek salad, cucumber, red onion, capers, ne? Okay. Then we have the margarine for your white sauce, ne? Okay. Macaroni, the pasta, ne? Okay. So this is 500 gram. 500 gram. This is our pork. So griller. And remember, Sessen's a creamy
chicken pasta ne. Yeah. So these are our fillets. Sizowasebenzisa sizowakhatha nje aba ama strips and everything. Your utensils ne. Okay. Utensils, chopping board, wooden spoon. So we're cooking using wooden spoons. We're dishing alo. Here's the fork, here's the whisker, our knives. Yabon? Alright. It's a pot. And this is our pots. La sokwenzela khona i-sauce yethu and the strips wethu then sithatha ipasta sizoyifaka la. Ne? Right. Zokukhombisa ukuthi sisebenza kanjani electrical pots, ne? Okay. Right. Our multi-purpose pan, ideal for cooking, baking, frying as well. Ne? Sizophekela yona ipasta ke, so boila yona ipasta ne. Okay. Uyabona? Yes. This is our pan. So faka ngayo i-pockets, yabo? For grilling. For grilling, yes. These are your cloths, ne? Uyabona? Yeah. Already. All right, indlela yethu iqala lapha ku sink siwash izandla zethu and then we come back we work. Shona khona. Siwash izandla zethu. Yes. Sorry. Dry our hands. Sibuye. So I prefer ukuthi siqale sinjani na. Siboile amanzi la for our pasta. Iwo lawo wabeke khona la. Yes, and then sivulela phezulu and vulela ubhola phansi. You boil, so spoil amanzi ipasta. Because ipasta sifaka amanzi esebila ne. Oh, okay. Yes, and then ayibile la cause izofa one izoba overcooked. Cause uzoyifaka amanzi asabanda aqala ukushisa kuyona iyapheka kanjalo ne. Okay. So and then we close and then sibeka amanzi ethu la ne. All right. Amanzi ethu siwafake usawoti kancane. Faka. Yeah. Then close. Sivala ibhodwe lethu. Siwashe ipasta yethu. Siwashe nje kanye, iwashe stash lapho. Use layer. This one. Yes. Ube busy uphithizela. Ufuna ukubona ukuba ekitchen uphithizela siwashe. Yes, siwashe. Siwachithela amanzi and then sibekela aside yona. Ibeke aside. Sibuye siqale i-process ye white sauce yethu. Yes, done. Okay. Simbekela, simkhezile. Alinda amanzi. Okay? Right. Sengithe soqala i-process ye white sauce. No. Asiqale la. Pork. Bring your tray. Grilling tray, oven pan, oven tray. Right. Sibekela, ne? Okay. Tata, your oil. Here's your cooking oil. Uvule, ufake la. Ungafaka kakhulu. Qinile. Yes. Right, faka. Tshela mase uthi ulungile. Faka. Yes. Right. We close it. Beke la. Okay. Okay. Right. Next thing, sifake our Worcestershire sauce. Worcestershire sauce. Yes. Fake lapho. Fake. Yes. After kathenangu uba mixe abahlanganisa zambahlanganisa. Bazawuhlangana. Yeah.
Yes. Right? Yeah, they are blending together exactly. Then sizinogrill zonke wethu our spice, multi-purpose spice. Mfake la. Right? I need to get you a spoon. Okay, but continue. Yeah. Yes, ready. Yeah. Mix it. Hlangane konke amafutha ne sauce yakho kuhlangane and your spice kuhlangane nje kube munye. Right? So right. Yes, thatha inyama yethu. Ngifaka ngawan or ngifake yonke nje or ngifake isazoba ngespice. Bambi spice. Yeah. Good. Sibekele la. And then qala nje. So simple. Yonke izibambe spice. Enza nje hayi baba yathi ayisapha. Ayisaphile ngulo. Ayisaphile. Bambe nje yabo. Yabona? Yabo sebenza shosha. Nice, yeah. Good, perfect. And yes. Ayisaphile ibambile. Exactly. Then siqala ke manje letha so. Sengiyayibeka vele manje kahle. No. Beka kahle nje ukuze manje ihambe yongena oven wakho. Right? Right. Yeah. Yes. So nyama yethu izongena oven for like 20 minutes. Right. Ibe izipheka yona ne. Okay. Right. And then while inyama yethu oven sizobe senzenjani thina? You can go wash your hands lapha ya. While inyama yethu oven sizobe senza isauce ngapha salinde namanzi uthi abile. Right? Izandla zakho ziwashiwe? Yes. Let me wash mine as well. Yeah. Now, we're moving to the sauce. Esonele ibhodo lethu. So ibhodo lethu sisebenza with time ke, ne? Okay. Right. Okay. Look at it. Gonna use manual mode. Let's open it, ne? Okay. Manual mode. Okay, this is time. This is the temperature. So njengamanje it's 110 degrees. So they have 110 degrees, ne? Okay. And then the time lalibe 45. Okay, let me put it in an hour ngamabomu. Ne? Okay. Because in 10 minutes warmer. This is ne? Okay. And then the 50 minutes is gonna be the cooking and everything. Okay. Right? And then start. Okay. Sorry, but that's slightly cool. Yeah. And then start. Okay. This I warmer is sauce here too. So far a little bit slow too. Yeah. Okay. Owe le nto njana lokhu owe salad dressing. Ubisi ne? Okay. Uflour ne? Okay. Our aromats ne? Okay. For inileyo white sauce ne? White sauce. White sauce. And then sizodinga
The chicken strips as well. Khona lapha uma i-sausage isi-right ne. Okay. And then we'll need i-margarine as well with white sausage ne. Okay. Uyabona? So in the meantime, while silinde ibhodwe lishise yabona? Okay. Siqobisane nanka ama-strips. So you take your knife. So I prefer to touch alone now. Yeah? That's one. No. Oh, this one. Ne? Okay. Ama-strips wethu. Senza nje ama-strips angabi thick kakhulu ne. Okay. Yebo. Kanjena nje. Yabo, kube imikhwephe nje. Right? Okay. Ingabi mide kakhulu futhi noma waqala ukhatha into halves kanje. Then enzake nawe bone ukuthi umfundo olalelayo yini. Yeah. Ngibona ukuthi umfundi olalelayo yini. Swege. So tell me, uLorena Support basically wenzani esikoleni? uLorena Support ulekelela abantwana ngizobona njengamanje sekunenkinga ye-teenage pregnancy. Oh yes, abantwana bethu bayanitha esikoleni nje strong. Yes. So kunalento yama-drugs ekhona ey'nganeni. Nawo adla lobi futhi. Kuney'nkinga nje ey'ngane kuney'ngane ezingama-child headed home. So thina singenelela ey'ntweni efana lezo ukuthi besaphoteke phela nabo. Yes, bezizwe nje benabantu. Interesting cause kuyinkinga nje ukuzizwa empilweni ukuthi akekho umuntu okhona ukuxoxa naye. Exactly, leyo nto ezikhoza abantu babe no depression. Yes, about stress and everything. So thina singena lapho. You're doing a good work. Organize ama-campaign bezobaqashisa. Yeah. Iningizimu iyayidinga lento. Iyadingeka. Siyaqoba la ama-strips wethu. So uma umuntu nje uyaye uyitshela ukuthi hayi ngoba nje sengiyakwazi ukupheka ukudla kudliwe bencome, uyitshela ukuthi hayi sengiyakwazi impela. Hayi sisuke singakaboni lutho. Asungaboni lutho. Kukhona there's more into cooking. There's more. Uyabona. Uningi. Right, ake sizwe ibhodwe lethu liyashisa manje ne. Okay. Bring this up. Sisule izandla zethu. Sivule ubisi. Okay, yes. Yes, sisule izandla, sivule ubisi, sifake ubisi lethu la. Vula lolo bisi nami ngivule lolu. Right? Siyalifaka lonke. Okay. Sifaka lonke. Siyavala. Sibika lapha our containers. Sithatha nanku 125 gram margarine ne. Siyenza njani? Sifaka lapha phakathi. Wavele so senso uyihuiska yethu namhlanje. Sifaka lapha phakathi. Ne? Sibayeke abe beboil labo babili ne. Okay. Nalomunye ebe encibini. Right? Siqhubeke ne-chopping yethu. Ne-chopping yethu. Our meal is very simple today. It's nje idinga i-focus. Yeah. Focus. So njengoba upheka kanje uke uyiphekele imicimbi emikhulu like umshado. I do. Phela in as much as stressful. It's so stressful phela. Yebo. Cause umuntu usufuna ama-service ayahlukana. Khona ufuna ufike nje uzopheka. Khona ufuna nje uqale from the scratch. Uyacrossela yonke into. Niyathengelana futhi ngegrosa niyakhona ukuthi masingitshele nje ukuthi ngizoba nomshado. Yes, kuya kuwe ukuthi what kind of service uyifunayo. Kuya ngama levels. Yes.
nephakethe lakho. Oh, okay. I think kungcono ke manje enzelana negrocer because is-stressing ngempela indaba yokuthi ngizoba nomcimbi sengitshelile ukuthi ngicela ufike uzongiphekela and fanele futhi ngiyokuthengela izinto zokupheka sithanda izinto. Sometimes uthenga nezinto engazona yabo. Ongazuyisebenzisa nje futhi mawufika usuyabalisa manje. Yabona. Umcimbi usaphumelele ngaleyo ndlela. It's siqobele khona senze ama strips nje ethu. One simple, eh? Simple. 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 Sibuye sicheck namanzi ethemba kwethu njalo singakhohlwa. Okay. Ayes. Ayesa. Okay. Angitholele indawo izandla zethu boiler ne. Okay. And irama nayo it's melting as it boils. Right. Ama-strips ethu alright manje ne. Okay. Alright, ama-strips ethu senze nje siwaphinsele khona la. Siwaphinsele khona la ebrawlini yethu. Right. And then siwashe lo. Sule. Perfect. Yeah. Also, check la. Fani kuhlangane. Siwhiske. Ubisi nerama. Siwhiske kuhlangane. Yes. Now so saka i-white sauce la. Yes. Ayibo siyazenzela i-sauce yethu. Right. Okay. Sibuye nayo. Okay. Now, remember la ukuthi sifake la ubisi, flour, aromatic, safaka ama-strips wethu yakho. Yes. And then now uyabona ukuthi sekunjani ngani? Yeah, siwe ngophaka ngoba ngendlela esiphaka ngayo lapha. Msini. Kuba ngakho. Yaphakwa la. Sibonga ukuthi anenzanga umehlalo nawenza nabangani bakho lapha niphekile. Sifanele ukwenza i-damage control indaba zoba spicing. Balance ivuthiwe. Siyabonga kakhulu. Siyamnika Ntombazane lo 15 out of 15 wakho. Umsebenzi omuhle kakhulu. Ngiyazibongela kakhulu ukuthola ithuba lokuzofika Bukhosi Mchunu. Bona namhlanje siyabonga.